Siphinde sinibingelele babukeli bekama-VTV with Prince Bheka kaZulu. Sicela nisibuye nisixolele ngokuthi sibuye singabonakali ku-TikTok. We are busy with a lot of things. Asisebenzi ku-TikTok. Noma though we are doing business with it, but khona eminye imisebenzi esibhizi ngayo. Wayebogele ke ningicacisele la. Ubani wanitshela ukuthi mangabe uxabene nomuntu othandana naye or i-boyfriend yakho or isithandwa sakho noma umkhwenyana wakho? Ubani wanitshela ukuthi mangabe senenza ucansi icala liphelile? Ngiyamthiphisa. Thina bantu abamadoda asixoli ngokuthi sesenza ucansi, ngoba sisuke senza ucansi nje suke sishawa ukuthi actually thina sisuke siyishayela ukuthi asinawo omunye alternative option. Otherwise ngabe nje asibenza ucansi mangabe sisadiniwe. Lokho kukhombani-ke shuthi usuke engatshithi umuntu wakho mangabe enza ucansi nawe kukhona inkinga engakayixazululi. Obona-ke yakuhlebela mangabe ukuthi manixabene ngalenza ucansi nawe lale nawe khona la achitha khona noma khona la axosha khona akhipha khona ucaso. It's just a tip. Kodwa nje I would like to let you know ukuthi sesenze ucansi akusho ukuthi sesixolile. Siya understand nina niyashesha ukuthola ukuthi nasikhandiwe nje ngiyabona.